Lalela, akekho mina umuntu ozofika embusweni wami angitshele ukuba nguphathe njani nokuthi ngikhulise njani umndeni wami. Lalela, ngithi akekho umuntu ozofika embusweni wami angitshele ukuba nguphathe njani noma ngikhulise njani umndeni wami. Akekho. Uyangizwa ngithini? Ngithi akekho. Jika uyotshela le nkabi zakho ukuthi mazifuna impi yimpi ezizoyithola. Ngithi jika uyotshela ukuthi mazifuna impi yimpi ezizoyithola, and wena uzothela igazi. Wena angisho isithunywa, uzothela igazi ngoba uma sengifikile mina uMr Nonsiko, inyoni ngiyishaya nesihlahla sayo. Inyoni ngiyishaya nesihlahla sayo.